egameni lonyazi uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazareth soziqinhlanu nasegameni lendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Cema ifuna isihlabelelo 45 esisingamemeza ebusuku nemini ongizwangani. Singaqala. Memeza memeza ebusuku emini ebusuku emini Isigaba sesibili. Uzulu eswakale uzole swakale uzule swakale uzule swakale Shaya isayidi ubuyivale ubushaya isayidi ubuvale ngenxa yesikhathi ngeke ngiwashaya amasayidi. Ekudulela manje esigabeni sesithathu. Vinjelwa izo
izizwe eziphansi kwezulu. Ah, oh, kavinjelwa, kavinjelwa izozo izizwe, izozo izizwe eziphansi, eziphansi kwezulu. Oh, kavinjelwa, kavinjelwa izozo izizwe, izozo izizwe eziphansi, eziphansi kwezulu. Isigaba sokugcina siyasiza manje, ngizosiza manje. Oh, ezizwe siswe lalani uzole zwakale, uzole zwakale, ambiko phambili ebo sindi ambiko sindisi sizwe lalani sizwe lalani uzole zwakale, uzole zwakale. Ambiko phambili ebo sindisi ambiko sindisi sizwe lalani sizwe lalani. Sihlabelele, ngibonga kakhulu. Subscribe nijoyinele na TikTok na YouTube. Danko.